ithi kuMaria uzokhulelwa. Lokho uzokhulelwa kungumoya. Kodwa osokuzala uJesu. Ngamanye amagama umoya uzo-introduce okuzozalwa. So akakwazi lo ozozalwa ukufika enga-introducewanga umoya. Kodwa kuze sobonakala noma ezovela kufanele umoya am-introduce. Uma engakam-introduce umoya, ngoba into umoya ayenzayo ukuzomambula ozozala. Akazi noma niyangizwa yini bazalwane? So ngamanye amagama kuyenzeka ukuthi uhambe naye kodwa engambuliwe. Ngoba eyokwambula ekaMoya. Uma samukela uJesu sisuke simamkela kodwa usuke engambulwa ngaleso sikhathi. So ukuze sokwambulwa kudingeka ukuthi siqale samukela umoya ukuze ezosambulela uJesu. Nisakhona bas ngayiprova lento ngiqhubeke nawo futhi. Lithi iBhayibheli uma ufunda incwadi kaJohane wayekhona ulizwi likhuluma ngoJesu. Now uma ufunda the book of Genesis chapter 1 lithi iBhayibheli umhlaba wawuyihlala elingenalutho. Bese lithi iBhayibheli umoya kaNkulunkulu wehla wenyoni. And uma uqhubeka uzofunda ivesi elingezathi bese lithi uNkulunkulu wakhipha izwi. Ngamanye amagama likwazama ukufela izwi engavelanga umoya. Kwadingeka ukuthi qala umoya zo-introduce izwi. Kukhona into ezayo shamanasi. Nisekhona bazalwane. So ukuze ezokwambulwa abavamisile ukuhlukana kodwa njalo bahlale behamba bobabili. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga emva kokuthi uJesu sesokiwe wayiswa ethempelini. Uma efika ethempelini kwakukhona indoda endala eyayibizwa ngoSimon. Lithi iBhayibheli lendoda yayizwile uNkulunkulu wayetshelile ukuthi angeke izife ingakamboni uJesu. Lithi iBhayibheli umsethempelini. The Spirit of God led him. Umoya wamisa la engakhona. Ngamanye amagama umsebenzi kaMoya ukumbula. Akavele ngambuliwe umoya. Kodwa ukuze sizomazi kumele qale kuvele umoya azosambulela yena. Nisekhona bazalwane? Amen. Now umsebenzi kaMoya ukumambula. Nisekhona mangcwele? Amen. Amen. Now enye into ngifuna uyibambe ukuthi umoya abahlukani naye. Umoya ayikho into ongayazi. Umoya kaNkulunkulu ingakho uyingozi kakhulu umuntu obamba umoya. Uyikhalele lento yokuthi uhlukene nomoya ngoba ingozi kakhulu uma ukhona. Ingozi kakhulu. Ake nginimbulele kancane umgozi kaMoya. Uma ufunda iBhayibheli from the ngayisho uma ufunda iBhayibheli from the book of Genesis to Revelation. Encwadini kaJobe uzothola uNkulunkulu esemhlanganweni namadodana. Uma esemhlanganweni namadodana lithi iBhayibheli noSathane wayekhona. And then kulowo mhlangano kuba ne conversation phakathi kukaSathane noNkulunkulu. Ngamanye amagama uSathane uyakwazi ukuyitracer ilocation kaNkulunkulu ayithola ukuthi uNkulunkulu ngaphi. Amcinge nje uNkulunkulu azamthola ukuthi uNkulunkulu ngaphi. Yeah. Encwadini kaMatthew
sithola i-conversation phakathi kukaJesu noSathane. Shuthu uSathane uyakwazi nokumcinga uJesu ukuthi ungabi. Kodwa mawufunda iBhayibheli akukho la uMongcwele ehlangana khona noSathane akukho la hlangana khona noSathane. But into inkinga ke ngoMongcwele ukuthi wazi indaba zikaNkulunkulu, wazi nezinto uSathane ayikhulumayo, wazi futhi nelocation kaSathane ukuthi uSathane ungabi ngaleso sikhathi. Phela lithi iBhayibheli it was the Spirit of God who led uJesu ehlala ukuyona ngoSathane. Wayazi location kaSathane, wayazi location kaSathane. Okay. Ithi iBhayibheli wafike mayifika laphana eyiswe uMongcwele. Wingozi umuntu ohamba noMongcwele. Wingozi ngoba wazi indaba zasezulwini, awazi nezinto uSathane ayihlelayo ngaye. Nakho. Nesiyabaleka. Isekhona bazalwane bese yabaleka. Lithi iBhayibheli indodana kaSawuli eyayishade noDavid. Eyayazi indaba zikayise uSawuli. Yayazi futhi neindaba zikaDavid umsebenzi kaMongcwele. Lithi iBhayibheli ade ehlela uSawuli ukuthi uzobulala uDavid. Lithi yafika le ntombazane yathi vuka. Ngoba mawungavuki bazofika bekubulale baleke. Umsebenzi kaMongcwele. Kodwa Jesu basihamba noMongcwele siyingozi kabazalwana, akekho ongasithinta. Sinamandla kunazo zonke izinto. Akekho ongamelana nathi masihamba noMongcwele. Nisekhona? Amen. Ukethu useyihlelile impu uSathane ayimise kanje. Afika zothi uMongcwele ungadluli ngapha, dlula ngapha. Ngoba khonto ozoyithola ngapha. Siyingozi kakhulu masihamba noMongcwele bazalwane. Nikhalele lento niyibandla ukuthi nihlukane noMongcwele. Ingozi kakhulu ibandla ehamba noMongcwele. Amen. Ingozi kakhulu. Ayikho into engamelana nathi masihamba noMongcwele. Anize la yinefu nobabili.